Siyabingelela. Sizwe sakithi siyabingelela emagumbini omhlaba wonke. Mazwe ngamazwe ngiphinde ngingene eMbabane eSwaziland ngithi ngiyazi ngibona. Ngithi ngiyanithanda eMbabane ningibukela ngalesikhathi. Ngibuye South Africa ngithi ngiyazi niyangithanda. Ngiwelele eZimbabwe ngithi ngiyazi niyavuma. Ngiphinde ngiwelele eMozambique. Ngiyazi niyavuma. Ngiwelele phesheya kwezilwandle. Wonke umuntu ubalulekile. Akekho ongcono kunomunye. Kusho mina isigadla senyama esafela emazweni. Othi ungcono kunomunye. Ngiyafisa ukwazi ukuthi ungcono ngani ngoba ukuphila kunye. Ngaphandle kokuphila kukhona ukufa. Ayi, sakhuluma isigadla senyama esafela emazweni. Ayi, ngiyangithanda bazalwane angizenzisi. Uma ngithule ngibona kudlula amalanga angashuthanga ngixinwa ibhizi ngivele nginyanye impela ngibe emnyama njengoba ungibona sengimnyama kanje. Kodwa noma kunjalo bese ngiyitshela ukuthi hayi ngeke kuhlale kunje. Bese ngiguqa phansi ngedolo. Ngibiza uNkulunkulu wami ngithi uNkulunkulu kaSigadla senyama wafela emazweni. 2+2 wena wafela emazweni ndabaza abantu sakhulumisa. Bakhuluma kwenzeke Isigahla senyama sakubiza ndoda endala. Phila kubo bonke abantu emhlabeni ukuphila empilweni zabo. Ubahlenge ubusuku nemini labahamba khona. Ubahlenge emicabangweni yabo ubakhusele. Ngiphinde ngithi uNkulunkulu ka2+2. Hambela imphefumulo engenacala ehluphekayo ngenxa yabazali babo. Uhambela imphefumulo engenacala ngempela uyikhusele ukuba iphumelele. Ngaphandle kwenjabulo ukuphila kukho. Ngiyazi bakithi ukuthi abanye sesifile thina la emhlabeni sikhona. Sekusala khona nje ukuthi ingene phansi egodini. Sithi maye siyavuma. Ingakho ke nami sengimbela igodi lecorona. Ngoba ngizwile icorona kuthiwa isasekhona. Ngithi kuyongisiza ukuthi ngimbe igodi ukuze ngisheshe ngene khona. Kusho mina Isigahla senyama. Yazi empilweni kudingani? Impilo idinga isibindi. Impilo idinga uqonda. Impilo idinga wazi ukuthi ufunani. Impilo ilula. Impilo idinga wena ungayiqhathanisi nabanye abantu. Kunjalo kusazoba njalo futhi. Kusho mina Isigahla senyama. Akekho umuntu ongcono. Uyabona nje mina ngudokotela. Ukuba udokotela angaze ngithi mina ngcono kunomunye. Kunalokho ngiyabavumela ukuthi kukhona abangcono. Mina hayi ngiright nginje. Angisoze ngafuna ukuba ngcono. Ngoba ngale nkathi ngiqala kuba kuyibona ukuthi ngingcono ngizokhohlwa ukwenza umsebenzi wokuhlenga impilo zabantu. Asibathande sibavikele abantu. Sibathande abantu silwe nabo empilweni zabo. Sibathande abantu sithande ngisho inkinga zabo. Ngiqinisile kusho mina ngithi ngeke kuhlale kunje. Nawe lapho ukhona sukuma ungasibukeli phansi. Nawe lapho ukhona sukuma ungasibukeli phansi. Umhlaba lona izinto siyaguquka usuku nosuku. Uguquka kwempilo uma sekufikile ngoba konke kunesikhathi sakho. Awe. Nkosi yamakhosi. Ngonyama yomusa. Uma singasuka kuwe singayapi. Ngoba uNkulunkulu wabokhokho ukhona uyaphila. Wayekhona namanje usekhona. Isikhathi lesi ka2+2. Ngithi mina beza abantu kimi. Abeza abantu kimi. Ngilwe nabo. Sikhuculula inkinga. Inkinga ngeke ngasuki. Okay. Namhlanje ngiphethe nayo indoda. Hayi indoda ifikile. Nangu umfana ufikile. Ubani kawana lakhe? Umfana unjani? Ufikile. Yebo. Nangu umfana ufikile. Fana na. Umfana unjani? Ufikile. Uya ke lo mfana ufikile. Nangu umfana uyazi ngihlezi ngikhathaze kusuku nosuku. Ngoba manje angifuni abantu emhlabeni baswele ukuphila baze bafe bengenalutho. Ngoba kukhona izinto abayisabayo zingekho eqondana nabo. Sengithi ke ake ngihambe ngithola umfana ufikile. Nangu umfana ufikile. Fana na. Umfana ufikile ukhona ngempela ngithi abantu abafuna umfana ufikile beze la ekhaya. Umfana ufikile isithixo isithombe lesi esibaziwe
lesi sithombe sibaziwe siyatholakala ezitradini nasey'ndaweni ey'thize lesi kodwa siyakwazi ukuthi lesithombe lesi sisiguqule bese senza izinto sibukeke siwumhlobisa endlini yakho kodwa kungena umnotho sibukeke siwumhlobiso endlini yakho kodwa uphakame ngempela uphakame ushintshe impilo phezulu hayi ngokuthwala ngokuqondana nje nomfana ufikile kubonakala ngempela ukuthi ufikile empilweni yakho uzoyiguqula wemfana ufiko Ngulandile khehla ngithe ngifuna bonke abantu abafuna ukuphumelela ngaphandle kwegubhu ngaphandle kwempondo ngifuna bafone bathi thina sifuna umfana ufiko umfana ufikile uzothi mayisefikile bese ufika nje wena siyakhuluma kuqala kuthi masikhuluma bese ngiyakutshela ukuthi phatha ini nani mawufuna umfana ufiko uphuma kwele kudizwe labazwe khona amlanda ngathi cha ukuphumelela kudinga ukuthi sibe negubhu sibe nani nazi ithixo ebazweyo bakithi zingayiguqula impilo yomuntu bese ngimpheka umfana ufiko sengimphekela wena bese ngimnika igama elisha abanye bathi hayi lento baziwe le ugodo kodwa bese ngimenza mina ukuthi agile imanga ngoba ukuphisiphiwe sikimi ubuthakathi bukimi ngiphiwe mina ukwenza izinto zenzeke empilweni zabantu ngoba okubalekile phume ebantwini ukuthi abantu bathini ngeke ukusize ukuthi umngani wakho uthini ngeke ukusize ngoba kumanje kunabangani benu abaphumelela kodwa abanganitsheli ukuthi benze ngani kunalokho bafuna wena lokho njalo ucela kubo kuyoze kube nini nangu umfana ufikile thatha umfana ufikile kube kanye wozani thatha umfana ufikile bese umbeke sitting room imanga izofika empilweni yakho uyakubhejela ungibuze angifuni ukukhuluma kakhulu umfana ufikile manje ufikile umfana ufikile ngiyamthanda usuku nosuku ngifuna ukukhombisa ukuthi izinto ngiyazenza usuku nosuku izinto mina ngifundi kumuntu kodwa lento ngiphiwe isegazini akekho ngizofuna hlupheke ngiqinisile akekho ngifuna hlupheke kubhlungu mase nikhala kimi nithi sesambo osibanibani gijima ungasabuka emuva buka phambili uma uphethe umfana ufikile uDisemba ungafika ungenye indlela kuwe asambe impilo yami kukude la siya khona amazwi la ngifuna uwasho uyibambe lama ubona umfana ufikile uthi ngithi asambe impilo yami kukude la siya khona khohlwa sikhansela ithuba asifuni lutho thina sifuna ukuphila qha ngiyangithanda nibalekile umhlaba lo ngeke kuhlale kunje kusho mina isigadla senyama esafela emazweni undaba zabantu ziyakhulumisa uma khuluma kwahlula iphoyisa uma khuluma kwenzeke bathi kwakusigadla sini lesi ngithi hayibo angithi ngiyabuya ngoba uyasengikhuluma ngomfana webhulu part 2 nayi number yami ngicela ungifonele Nkosi yami ngifonele ukuze kubonakala ukuthi siyaphambili ku076 ku45 ku400 45 isimo kuso ngaba usithandi impilo ephila ngaba uyithandi ngabe ubukeleka phansi nawe sozwaphelela ithemba empilweni yakho ngeke kuhlale kunje dinga motivation oza kimi hayi